Sabingelela umhlaba, sabingelela wonke umuntu osibukele kulesikhathi. Hawu Nkosi yami, siyabingelela kuyo leyo TV bathi DR2+2 TV. Udokotela ke lo bayangazi kakhulu abantu umhlaba wonke jikelele. Ngikuyo leyo ndawo, indawo ke sibusiso. Nawe ungatholakala usuza kuzo uthatha isibusiso. Ungafumana isibusiso sakho. Ngayo yonke indlela. Like hayi. Njengoba sihleli ke la, kunjalo. Mina ngolokho enjalo nginikhiphela odokotela asengiba approve ukuthi bayasebenza ngempela. Ngiyonikhiphela odokotela abaready ukubhekana nezimpilo zenu. Abaready ukubhekana nezikhalo zenu. Abaready ukuliswana nemimoya emakhaya. Abaready ukulwa nayo yonke inkinga zakho zasemsebenzini noma kuphi. Kunjalo ke sinibingelela nje kahle, angihambi ngedwa. Hey, ngihamba nogogo ufele endleleni bese kuthiwa maqhubeka gogo. Ugogo ufele endleleni bese kuthiwa na usho futhi insimbi yekopolo. Ugogo ufele endleleni insimbi yekopolo. Uyaliza lelo gama. Kushubile bakithi. Ugogo ufele endleleni insimbi yekopolo. Njengoba ngimkhipha ke namhlanje. Sisebenzile kakhulu. Ngibonga amadlozi akini gogo. Ngibonge amadlozi akini ukuthi abe nathi kulolu hambe sesiluhambile esingeke sixoxe ngalo phambi kwabantu. Kodwa nje sibonga amadlozi akini ukuthi avuma ukuthi abambisane nawakithi kuze kushayelele ilanga gogo. Ngiyafisa ngathi abantu baseGoli bangakhali kakhulu. Nabantu basePitori bangakhali kakhulu. Ngoba sekhona ugogo ufele endleleni insimbi yekopolo. Awu. Leli gama liyangichaza. Unsimbi yekopolo noma ungasho kuthanda gogo ufele endleleni noma uvela uthi insimbi yekopolo. Uzobukhuluma nawe uqobo lwakhe. Gogo, awubingelele nasi sizwe kuqala. Ubatshela ukuthi babingelela ubani okuphi. Sawazani bonke, siyabingelela bonke. Mina ugogo mafele endleleni insimbi yekopolo. Ngihlala le eSoshanguve. Yebo. ePretoria. Ngihlala duzana neGiant Stadium. Nizongithinta nje i-direction nizoyithola kahle. Mara sihlala le eSoshanguve next to Giant Stadium. Bukani ke bantu bakithi. Kuhle ukucobelelana ngolwazi. Umuntu waseSoshanguve ulaka mhlaba yalingana. Owani umoya. Asingabani nomona. Asinikaneni izinto. Na ungeza nje uthathela uphondo uma ufuna uphondo nanto. Kukulu ukuthi uzakini noma uyeSoshanguve. Angithi lento idepend ukuthi uyabuka ukuthi okay naye ingane ka2+2 nangu ubani okhona eduze ugijima uye kuye. Umuthi owuthola la ekhaya uzowuthola eSoshanguve manje. Umuthi owuthola la ekhaya kwaMhlaba yalingana uzowuthola eSoshanguve. Phela mningi now sikhuluma ngomuthi. Angithi mina ngithi impande ezomuntu lalelani la ngenitshela. Uyabona ukwelapha kuyinto ebaluleke ngendlela eyisimanga ikakhulukazi ekuthenini kunabantu abaphethe amalumbo, kunabantu abazingelwayo okufanele baqinise, kunabantu abafuna umsebenzi abangawutholi, kufanele bagijimele kwinsimbi yekopolo. Insimbi yekopolo bese iyabakoropa baqine nabo babe zinsimbi zekopolo nabo. Angathi yena ngoba ayinsimbi yekopolo. Besathi yena uzogodla lokuba insimbi yekopolo kuba okwakhe. Akusebenzi kanjalo gogo. Njengoba ngukhipha mina ngithi hamba uyokwenza abanye babe zinsimbi zamakopolo. Uyayibona ngisho gogo. Ulwazi kufuna ukuthi gogo sirushare ungafi nje. Yabona basigqilazile abantu abadala gogo. Abantu abadala basigqilaze ngalendlela ukuthi
bebathi sibancane sikhulu bangasinika ulwazi lwezinto ngoba bebona ukuthi thina sibancane. Ukunothise gogo ukuthi kunento esifunda manje usuyifundela wena kodwa umuntu uyayibuka lento iyavela gogo ukuthi le kwakumele ukuthi ekhaya noma abantu abadala basifundise lezi zinto bese kuba kithi ukuthi thina siyayinaka yini lento noma kasiyinaki ngoba manje sithwala ubunzima madoda sithwala ubunzima kakhulu sithwala ubunzima kunezinto manje sithola ukuthi manje sesizoze siwele siye emazweni angaphandle siyothi siyaphuma eSouth Africa siyezweni esingaphandle siyothola into nalomuntu okunika lento awumuzi uthini and wena unatolika utolika uzomthola ekhona ekhaya lalowo muntu. Tshela mina gogo ubona kanjani ukuthi lo muntu utolika zona? Angeke uthi thela mpuphu yena bathi thela amanzi. Yebo Mawufika ekhaya uthela amanzi. Into lese yakwatela manje emkhulu. Sekashintsha izinto. Ilanda bomakhelwane ithi ngifuna impuphu yami mina lo unginika amanzi mina ngisazi. So sibalekela lokho omkhulu. Yingakho ke ngithi mina khona la eSouth Africa gogo asiphumeleni nobala. Sivimba ukuthi umuntu angathathi isinkwe esibrown kanti yena befuna isinkwe esimhlophe. Bantu basesosha nguvu nonke nazi isigadla senyama esafele emazweni indaba zabantu zakhuluma isimakhuluma kwahlula iphoyisi baxoshwa imfene kwela kube embodla wabaleka waza la ehlathini ngihlala la ehlathini anginakhaya mina anginamuzi yihlathi ikhona nje la ikhona kwami la ngikhona ya ngidala khona nazi izindlu ngilala kuzo ayithe ngumqabuza nkukuzi namatshwele angipande ezomuthi umuthi uyadliwa ziyababa zashiqula ukuthi ukhotha kubaba ubugwinya noma bekufaka umuthi bathi bakuhlikihla kunzima kodwa ubekezele ngoba into enkulu ukunqoba gogo abantu bahluphekile yini nje ongabathembisa ukuthi uyobenzela bona abantu basesishanguve njengoba ususuka la kwaMhlaba lingani? Abantu basoshanguve emkhulu laba bathi bafuna umsebenzi ngoba umsebenzi vela awukho mkhulu. Abantu bayageza bathatha ama CV alale esigodlweni. Wena uthatha le CV yakho uthi mina hayi ngimuhle bazongihayarisha ayisebenzi kanjalo. Ngofuna umsebenzi izala kimi sizothola lo msebenzi lo ngenkani angithi lento kanjani wegogo uyazi ukuthi sonke siyafuna umsebenzi bese uthola ukuthi wena ubona ukuthi ngcono vele uye ngegazi lapha ya kanti lapha akusayiwa ngegazi kulomhlaba sekufanele ube nommeli kodwa ubusa ufuna umsebenzi lo mmeli wakho uzoya nje kugogo wena ugogo akwenzayo phuma usunommeli oyokumela ukuthi iCV yakho na kanjani ibonakale igama ibonakale uthathu ingajiki ingashiswa ingachithwa uyagula kwezothanda ugogo khona insimbi yekopolo ayidlali phela insimbi yekopolo utshelwa yimi niqaphele kakhulu ngiyonivezela abantu abakhuthele nabantu abasebenzayo hayi into okudlala ngiyonivezela abantu abakhuthele nabantu abasebenzayo ngenhlahla ke gogo sikhulumile siqedile uma ufuna ukubona senze imanga nogogo ngomhla ka1 and 2 June siyobe senze imanga kubantu siyobe senze imanga ngomhla ka1 2 esoshanguve ngasestadium ngqo sasesoshanguve uma ufuna ukuba ingcenye siyobe sifuna bonke abantu abanenkinga asikhethi gogo asikhethi gogo asifuna ukukhuluma kakhulu asikhethi gogo asikhethi abasondele umuntu uzothi yena mina nginenkinga akasondele kulula ke sithola usethubeni lokulashwa noma lokulashwa into othi wena ayilapheki kuwe phela kukhona abantu abanezifo gogo sebazi bathi bona hayi lesifo isifo sami enyofa naso
lapha abangabona emehlweni ngiyobe ngibavula sifuna ukuthi babone abangahambi gogo siyothi abahambe abangasebenzi siyothi abasebenze abangalali kahle siyothi abakuthola ukuthula emakhaya abo bese kuba nalento ke gogo ehlakaza imndeni ingabi nakho ukwezwana gogo akisingenelele gogo lapha iyahlupa leyo senza ukuthi gogo abantu emndenini bazwane kube khona ukuthula yazi kunzima kabi ukudependela kumngani ngoba umngani uyaba yixoki kanti umuntu womndeni noma ngagejana yonke into yaniphoqa ukuthi niphinde nihlangane gogo nabafuna iphakamiso umhla ka1 umhla ka2 bazothola esoshanguve zobe zikhona abantu abafuna ukuqina gogo siyobe sibaqinisa abafuna ukugoma bayobe begoma esoshanguve ngase stadium nje ungakhathazeki sekwazi mina phela hayi vele ngiyazi ke bogogo angithi phela sekade sihamba luhambo nogogo sekade sihamba luhambo inkinga alifuni wena mawufuna ukusizakala kuyobe kune special kungenwa nge1000 egethini ungena kwi1000 noma ukubhuka kwi1000 asisho nje kanje ukubhuka kwi1000 uyitholele ispace noma isikhala sakho kusasekuhle ukuthi ulashwe ngezinga eliphezulu ulashwe ngendlela eseqopheleni eliphezulu uma uneyinkinga emsebenzini qala manje ubhale uhla from kulenyanga kusewubani manje ubani sikuma nje uMarch uyabona nje uMarch uApril uMay wena ungabe ubhala nje ulista yonke into oyifunayo lapha ngoba ngisho utikoloshe cishe uzobukhona nobe nubona ngamehlo nofuna inyoka yobe ikhona uyabona nofuna umkhovu siyobe suphethe nofuna izinto eziningi ngithi umuntu uzobhuka nge1000 bese uyasho ukuthi mina ngiyabhuka ngifuna ukuthi nokuthi bese ke thina siyaqala ke simlungisela lezi zinto ayifunayo hey yazi gogo awusimuntu uma ungenalo uphondo thokoza mkhulu siyobe sithi thina ngomhla ka1 and 2 June bonke abantu ababe nempondo nalo lapha insimbi yekopolo iphethelwayo awu insimbi yekopolo ayingagcwala ngaleli gama insimbi yekopolo anikusho mina nje udokotela DR2+2 isikali senyama ngiyamqamba ngiyamgcoba futhi ngithi ifoneleni insimbi yekopolo ithini kodwa inamba yakho awuyibize bayithathe bayizwe kuphuma kuwe inumber ithi 076 18 28 140 asiqale phansi 076 18 28 140 qala ubhuke manje uthi insimbi yekopolo uvela ungene nje umthinte emafutheni ugogo uthi insimbi yekopolo yabona ke into engithandayo bakithi engithandayo nogogo hey uke wangilaphela umuntu bephethe istroke kabi wangilaphela umuntu ophethe istroke ngathi mina yazi abantu abadala basasebenza kahle basaneqiniso basanethando ukwangifakela abantu emsebenzini ngofakazi mina ngizibonela ngiyacela awubize le number khona usethi sengifisa manje ukuthinta ugogo 076 18 28 140 unsimbi yekopolo hey hayi ngeke madoda kuthiwa le nsimbi yekopolo insimbi yekhopa insimbi engazanyezanyiswa insimbi ephethe umcebo nokukhulula abantu ezinkingeni nayi ke insimbi inqopha umlando angisuya kude nogogo wegogo imbizo sazenza abantu zezifo zokuhlukana kwazo sasenza mkhulu lalelani ke bakithi abantu bahlushwa amaqolo abantu bahlushwa lokuthiwa amaphalsi ngesingisi abasondele kugogo imbiza ikhona bakithi uma nje ngisho ke ufuna imbiza yamandla nokuklina igazi udokotela lo sondelani kuye asibizele number sesihamba gogo 076 18 28 140 lalelani ke bakithi
kune special sobe sisibambele kwagogo kwinsimbi yekopolo umafele endleleni. Siyacela ke bogogo ukuthi nibhalise manje singo June 1, June 2, June 1, June 2, kura June 1, June 2. Nonke nicule nithi June 1, June 2, June 1, June 2. Bese ke uyahlaziya ukuthi uyobufunani. Kuyobe kungadlalwa. Siyobe silekelela abantu especially sezingeni elikhulu kodwa ukubhuka kuyi1000 nje rand kuphela. Mawufuna uphondo uzothola. Kanti ke angithi indaba zabantu ziyakhulumisa. Ngeke ngichaze ke into eziningi ngoba vela khona okweni. So nama khona okwami. Ngenxa ukuthi indaba zabantu ziyakhulumisa. Thatha inamba wena. 076 18 28 140. Awuyifonele uma ingangeni bese ubuya kimi. Ngoba kubalekile ukuthi ugcine umtholile ugogo wafela endleleni kwase kuvuka insimbi yekopolo. Kwathi kade ivuka kanjani insimbi bese iba yekopolo ngoba ugogo usuke sefile. Phela ukufela endleleni ukufela esigangeni. Ukufela esigangeni kusho ukuthi walwa esesigangeni efuna amandla. Wafa wasevuke negama elisha elithi insimbi yekopolo. Manje kingakho ukuthi ugogo ofela endleleni insimbi yekopolo ngoba imithi noma ukuthwasa lokho noma amadlozi kuyawuhlupha umzimba. Ingakho ke nami gogo kuthiwa ngumzimba unendleko, ngumzimba unendleko. Kodwa ke siyacela sihlanganeni eSoshanguve ngomhla ka1 ngomhla ka2 sobe seSoshanguve esePitori ngithi esePitori eSoshanguve sobe silapha ngokusecopheleni eliphezulu izinga. Siyobe sinika abantu sifuna labo bantu abangalapheki ulonke uhlobo lwenkinga siyobe silapha. Kodwa ungakhohlwa 1000 rand ukubhuka nayo le number ubhuka kuyo 076 18 28 140. Awuyiphinde 076 18 28 140. Umthinte ke ugogo ofela endleleni insimbi yekopolo. Size sakithi udokotela lo okhona abantu besifazane baningi ngiyafisa basondele kuye. Ikhona into engabalekelela ukuthi bakhe imizi. Ikhona into abangayithola kuye ejulile ngeke sikhuluma ngoba ke mina ngiyasaba ukukhuluma inhlamba la kwimedia. Ngiyasaba nokukhuluma ukuthi sime kanjani. Kodwa nje kusukela namuhla ngiyamthola ugogo phansi eSoshanguve. Fona manje umthole. Isho inamba sesabaleka nadi nelanga 076 18 28 140. Asihlanganeni ke Nkosi yami ngiyobe ngikhona ngesigadla senyama eSoshanguve umhla ka1 umhla ka2 kodwa kuJune 2024. Siyabonga. Bye bye.